Emva kwesonto kube nomdonsiswano wokuvalwa nokuvulwa kwezikole ngenxa ye-COVID-19, uMengameli uCyril Ramaphosa usememezele ukuthi zonke izikole ezingaphansi kaHulumeni zizovalwa inyanga yonke. Kepha abafundi bebanga ugrade 12 bazovala isonto elilodwa, kanti abaka-grade 7 bona bazobuyela ezikoleni mhla ziyi-10 kuNcwaba. All public schools should take a break for the next 4 weeks. Now, this has also been the experience in a number of other countries, where schools have opened and have also had to close due to the circumstances that each country has had to confront. This means that schools will be closed from the 27th July and will reopen on the 24th of August. Ukuvalwa nokuvulwa kwezikole sekuliphazamiseka kakhulu ikhalenda lakulonyaka ngakwezemfundo. Nokusho ukuthi ke lonyaka wemfundo uzokwelulwa kuze kube unyaka ozayo. As a result of the disruptions caused by the pandemic, the current academic year will be extended beyond the end of 2020. The Minister of Basic Education will provide details on the management of the remainder of the school year. Uhlelo lokudla lwasezikoleni lona luzoqhubeka ngesikhathi izikole ezivaliwe. Abazali bazokwazi ukuyolanda ukudla kwezingane zabo ezikoleni. uMengameli akaphawulanga ngokuthi ingabe izikole ezizimele zona zizomisa kanjani.